Ngoba nakhona la enkolweni engikhona, ngiyaye ngithande ukuthi mangihlangana nophunga lenja ekwenye inkolo, cha, masingagxekani, kodwa masisherelane ngolwazi. Uyangizwisisa? Ngoba le ndaba yenkolo le, hey, yazi kunamanye amadoda impela ozuyibona le ndoda, ubaba kabani lo, usale uyibuza nje. Kodwa ke akunandaba ke, ngoba ngicabanga ukuthi inkolo ukuze ingene ijule emntwini isuke iya ngokuthi oyipresentile noyichazayo uyibeke kanjani, and nalo ewela kuyena ushaye kanjani la ukuthi lento ayihlolisise. Ngizwisisa ukuthi ayihlolisise kubalulekile phela ukuthi into uyihlole, ukuthi iyo yini le noma ngishayiwe la. Yebo, uyibhekisise nawe, uyibhekisise, ngoba abantu abaningi emhlabeni bashawa yileyo nto. Ake ngikhulume nje. Eyi, hey madoda, kodwa le nkulumo esengingena kuyona, ngoba manje sizongiphoqa ukuthi ngisho amagama. Jula. Sekungeneleli. Jula. Kodwa ke kunalolu cingo oluthandwa kakhulu la eMzansi oluhlanyisa abantu. Kuthiwa uma uphethe lelo cingo, uma uhamba la ngaphandle bakubone njengomuntu onemali. Lolu cingo, kuke kwaphuma udaba nje uma ngabe izwe lase-China nelase-USA linengxabano, so kwase kuba khona oyivezayo imfihlo yalolu cingo ukuthi kahle kahle akusuyi USA olenzayo, lenziwa yiChina, and noma ngabe kuwukuthi abantu bebengalithenga straight eChina, eChina, belizoba cheap ngalendlela yokuthi neSamsung yami ingcono. Kodwa ucingo lona yilo kuseyilo. Yilo ucingo. Ngamanye amazwi, u-USA ufike nje wafaka ibrand, walenza emehlweni abantu nasey'ngqondweni zabantu kwangazathi lento enkulu, ukuthi impela uma uphethe lelo cingo, hey, siyalimala singabantu ey'ngqondweni, silinyazwa ukuthengisela into engelona iqiniso, siyitshela ukuthi thina ileqiniso. So ngizama ukuthini nje, into ofuneka uyihlolisise, uyibhekisise. Mfowethu, usunabe kakhulu, ngikuzwa kahle. Ake sibuyele kulolu daba lwama foreigner. Ama foreigner wokuqala yilabantu abafika kuqala, yibaphi kanti, imaphi ama foreigner okuqala? Yiziphi izizwe ezaqala ukufika nobu foreigner? Angiyenzanga ihistory, kodwa ngokuzwa emlandweni kuthiwa kwaba isizwe sabamhlophe, naso ke engingazi ukuthi bona babukeka njengabantu abama foreigner ngesimo sokuthi baqhamuka through ulwandle, ngoba phela laba abansundu njengami siyezwa kuthiwa baqhamuka through lama border esinawo, uyabona. So angazi ukuthi esizweni esimnyama esasikhona, ngoba phela kuyavela ukuthi la enkulumeni asifani sonke, kodwa singama South African, okungenza ukuthi kutholakala ukuthi kukhona owangena weqa umngcele wathola umhlaba. Kudala umhlaba ubulahle kakhulu, njengoba namhlanje iqiniso lilihle nje, umhlaba usekhona, ukuthi sekwaba khona ogombela kwesabo bathi lo mhlaba ungowami, kanti umhlaba ungokaNkuluNkulu. Kodwa kungenzeka ukuthi bakhona abaqhamuka, sebeqhamuka ezweni elingasenhla, uyabona, bafike bathola indawo eyayingabhekwe muntu, ngoba phela mawuthi uyabuyela emuva kwizizwe lezi zakudala, ogombela kwesabo abaveli kahle. Indaba yokuthi kuthiwe umhlaba kaZulu siqala uma ngabe sekutholakala ukuthi kunalamakhosi esiwatholayo emlandweni, ngoba mawuzobuyela emuva nje ngale koShaka, kube ubaba wakho uShaka, ukubheka le emuva, umlando omncane esiwuzuzayo noma esiwutholayo namhlanje. Kodwa mawusuka kuShaka kuza ngapha, kuyazwakala ke lolu limi sekuthiwa umhlaba wokhokho usulwelwa, sekwenziwani, ukuthi hayi, kuyavela, uyabona. Nakhona mawuthi uyabhekisisa, kwakungani uzulwelwe lo mhlaba? Kwakungenxa yokungahlalisani kahle, yokungahlalisani kahle. Nangu umakhelwane unezinkukhu zakhe, uney'nkomo zakhe, nawe ziyasuka ezakhe zizongena zidle ukudla kwey'nkukhu zakho. Sekufuneke vele manje nawe uthathe ibhamu. Ayisuke. Ayisuke ngesimo sokuthi sekukhona oweqa umngcele, uyayibona. So ngizama ukuthini mntakama, ngokuzwa ihistory angiyenzanga ngempela, kodwa nje ngokuzwa kuthiwa ke ilabo abamhlophe. Yeah. Mfowethu, ngolwami ulwazi ngiyakuthola ukuthi thina siqhamuka phezulu enkabazwe. Ngokuqhamuka phezulu enkabazwe siyehla siza ngapha, besihamba nje njenge Khululekile. Khululekile. Awusuka nini? Uyayibona into enjani njengoba Ngoba kuyimpilo ke leyo. Kwaze kwaqhamuka nesisho esithi ithuna lendoda lisendleleni. Lisendleleni. Uyayibona into enjalo. Because abantwana babalwa ngoba balandela yena ubaba. So enzama ukukusho uma kuwukuthi abelungu bangena kuqala baba ama foreigner kuphi, because there were no borders. But wena ufuna uphendula, ebengekho ama border before ngiqhubeke, babe ama foreigner njani abelungu ngoba ama border adengekho? Oh, ingakho ngizwa nje umuntu mntama mhlawumbe ibona abanakeka especially ngokuthi abantu ababonakala ukuthi ezweni lakithi asinayo umuntu omhlophe ngalolu hlobo. Yebo, zikhona impela insizwe ezaphiwa ukukhanya, ama yellow bone ngolwimi lwanamhlanje, kodwa laba bakhanya ngalolu hlobo asibazi bavele yiphi labantu. Wayesechaza ubabonile ukuthi hayi, hey, laba baphalazwe amanzi esiwasabayo, uyayibona ulwandle. So ingakho mhlambe indaba yabo yanakeka kakhulu. Kodwa ke ya, hey, ukuthi hey, lo topic wakho uyongixolela nje, angizami ukubalekela imibuzo yakho ukuthi angifuni ukuveza ukuthi ngithatha luphi uhlangothi. Ngikuzwa kahle, kodwa phela ukwazi thatha uhlangothi lawo mhlophe omnyama, futhi lo ukuthi ukuqina kanje. Mfowethu, ngifuna uku-understand ekuthenini besibona ngani thina, ngoba besiphila impilo yokuhamba, besibona ngani ukuthi njengamanje sesiseMozambique kwelamashangana, njengamanje sesiseMalawi kwelamanyasa, njengamanje sesiseZambia kwelamanguni, kanjalo kanjalo, besikubona ngani lokho? Mntama, mina ngikholelwa ukuthi abantu bakudala babethanda ukupha imvelo amagama athile, especially ngendlela imvelo mhlawumbe imingakhona noma isesimeni sangakhona, uyabona. Babekuthanda abantu bakudala lokho ukuthi bakwenze. So ekuhambeni kwesikhathi ke lamagama ashintshile, uma sizwa futhi kuthiwa yiso isiNgisi lesi esifike sashintsha amagama esasiwazi. Ngizokwenzela nje isibonelo mntama, lapha ekhaya kunomfula namhlanje obizwa ngokuthiwa iNgcongcose. Loya mfula ngesikhathi sawo kwakuthiwa uNdunganini. Ngixolisa ukubeka leli gama, akusiko ukuthuka inhlamba, Ayikho kwakuyigama inhlamba, yes. kodwa Singunina ayikho. Kwakuthiwa ikwaNdunganini. Safika ke ihlakaniphi sakushintsha lokho, uyayibona, ngoba phela uzokhumbula ukuthi especially ngapha ngakithi inhlamba yikho. Bekumdlalo. Umdlalo nje. Uyalizwa nje nale gama eliphunga lenja. Ukube ngabe lafica umuntu onga understand ngabe wathatha ibhamu. Izwa Kodwa lo. ukuthi lithola insizwa yalithatha yagijima nayo, uyayibona. Kunjalo. So ngicabanga ke kanjalo kudama ekuthenini ayekhona amagama ayesetshenziswa. Amagama futhi ayemahle. Ey, safika ke isiNgisi lesi esenza ukuthi kwesinye isikhathi, ey, angingasho ukuthi isiNgisi, angithi nje ihlakaniphi ezinokwenza ukuthi into yakho oyaziyo noma into yakho okhule ngayo kwesinye isikhathi uyibone ngazathi iyinto e-wrong noma engafanele. Angiyithandi mayisifika kanjalo ke nami, cha, lapho ayangifuni. Kodwa nginenkolelo yokuthi mina abantu abadala babengasangene, hayi, babengasangene. Izinto ngendlela abayimisa ngayo kwakuyi situation eyayiphoqa ngaleso sikhathi. Ngoba phela izikhathi ziyajika, uyayibona, ikhathi ziyajika. Useselapho nje ngase ngikhumbula ikhehla lami lapha, uDavid Majaji, ngelinye lamalanga uchaza le ndaba. Yesihlahla somlahlankosi. Nendaba yokuthi kudala kwakungasetshenziswa isihlahla somlahlankosi, kodwa kwakusetshenziswa inkomo ethile, uyayibona. So abantu abamuva kuleya ndlela, nanso enye into engiyithanda ngakudala, wawungaveli ucabanga into ukuthi ufuna ukuyimuva nje bese vele isu kuwena isimuvile. Kwakukhona izigungo zamakhehla nenkosi, induna, iyokhulunywa lento, ibhekisisa ukuthi iyaphasiswa noma iyafailiswa yini, kangangokuthi nje mina ngiyakholelwa ukuthi uZulu awuzange umuve from indlela yokusebenzisa inkomo kudala ukuzosebenzisa isihlahla somlahlankosi. Wavele wayicabangela nje, wathi umuntu angisebenzise lokho, kodwa kwasetshenziswa ukuthi kuhlalwe phansi kukhulunywe. Saphuma isinqumo sokuthi hayi madoda, ngoba siyabona ukuthi akuwona wonke amadoda aphiwe ngapha emfuyweni. Indoda engaphiwanga emfuyweni sekuyenzeka manje sifelwa ile nkomo yokugcina, bese kwenziwani, uyabona? Kwaphunywa nendlela, uyayibona. Mfowethu, ngiyabonga kakhulu. Ngifuna sibuyele la ekuthenini abelungu bafike kuleli zwe kazi lakithi ingekho ingcwele, siyavumelana? Ih. Ubani obeka ingcwele ngokwakho? Okay, ithi ngibeke kanje. Hey, uyabona, kudala imingcele yayikhona, kodwa hayi le yo esibonakala namhlanje ukuthi kufakwe uthango laphana noma kufakweni. Yayikhona nje leyo ukuthi lapha phesheya kunesizwe samambatha, lapha phesheya kunesizwe esiwukuthi, laphana kunesizwe esikanjena kanje, okwakubekiswa futhi nakhona ngezinto zemvelo, itshe elithile, intaba, umfula, uyayibona? Ulwandle. Izinto ezifana nalezo. So ngizama ukuthi yebo, yayikhona noma yayingekho ngalendlela esingakhona, ngoba futhi nesizwe sakudala sasithanda ukuhlonipha indawo yomuntu. Wayengasuka umuntu, insizwa iyasuka iyoshela kwesinye isizwe, ithi mayifika iyoshela ngale bese ifika ixova iwadi. Cha, yayingakwenzi lokho, kodwa uyangizwisisa? Yes. Inhlonipho yayibalulekile ngaleso sikhathi. So le yombango ukuthi akufakwe imingcele ebonakalayo, kwakhiwa uthango, eyi, sekuyinto entsha vele, kodwa ke akunandaba ke, akunandaba. Uma ubheka wena, uyalibona yini izwe libuyela kuleso simo sokuthi njengamanje sesiyazi laphana kunabantu bakamthetho abayathefuya, isizwe sikaMzilikazi lesibantungela, isizwe sakwaZulu lesibayakhuluma, isizwe sakuphi kuphi lesi, kanjalo kanjalo, kodwa ngaphandle kokuthi abantu bahambe ngama-IDs nama-passport, i-Afrika uyibona ibuyela yini kuleso simo? Cha, hey, uyabona mntakama, indaba yokuphatha abantu ayilula, ayilula. Eyenza ukuthi lo system wentando yeningi ubukeke ngendlela engazathi uyinto enhle, ngoba emva kokuthi izwe lisukile ezandleni zabantu abamnyama lithathwa abelungu, kwaba khona izinto ezenza ukuthi basifake zona engqondweni zokuthi umuntu manje ozosiphatha kufanele ukuthi manje afakwe ngevoti, uyabona. Mina ngangiyithanda leya ndlela yokuthi umuntu osiphathayo angafakwa ngevoti, kodwa kube igazi. Isikhathi esiningi lento yegazi yayibalulekile, nakhona futhi yayibanikezela abanye abantu ababona ngazathi lo mbuso siphethe asivumelani nawo, ukuthi nabo abaphakamise ubukhosi obuthile obuzokwazi ukuketula lobu bukhosi obukhona. Ngiyayithanda leyo nto. Kodwa nje ngizama ukuthi mfowethu, lento yayenza ukuthi lo mbuzo ubuzayo nje ukuthi sisengabuyela yini lapho, yayenza ukuthi izinto zisebenzeke kalula kunomholi okuyena uelethu, angizwisisi, uelethu. Miningi imithetho nje namhlanje mfowami ebekiwe ePhalamende yasicilelwa phansi. Okungazange kukhulunywe kukhulume intando yabantu kodwa kwakhuluma laba bantu abasePhalamende ababekwa zinhlangano ngoba umuntu osePhalamende ubekwe inhlangano mose. Kunjalo. Umuntu osePhalamende ubekwe inhlangano. Angikaze mina ngalithola ithuba lokuthi kuthiwa ngivotela uphala uphunga lenja la ayongena ePhalamende. Hayi, kunokubekana nje okuthile ngendlela yalesi system ke engingaku-understand, bona abaku-understandayo. So lento izothatha isikhathi, yingakho lithe lami ayiqali, iqale endlini. Iqale endlini ngendlela wena okhulisa ngayo abantu abakho, ukuthi ubakhulisa ngandlela bani, uyangizwisisa? Ngoba naso lesi singisi sesisigxekile, sasibeka wonke amabala nani nani. Zikhona izinto ezinhle ezize naso ezilethwe isingisi. Lezo zinto ezinhle nje, angikhulume njengako nje ukuxhumana lokho esesixhumana ngako, sekulula ukuthi mangifuna uphunga lenja safuneka ingwokhe insuku. Uthumela umuntu manje phethe incwadi, anethwe lizulu lento icima, jike futhi alahleke lo muntu lona. Hamba uzulala endleleni, uyezwa kuthiwa kwase kuno system wokulala ukuthi bawufuna ukungakhohlwa ukuthi uyaphi, ufuna emawulala uthatha induku yakho uyihloma uyibhekise ngalawa uya ngakhona. Awucabange sekufika omunye avela ayishintshe ebusuku. So hey, ngiyaxolisa nkosi yami, nangumazwana omncane. Ayithandi, ayithandi. Kodwa ngizama ukuthi kukhona okuhle okweza nako, but manje mhlawumbe it was the matter of ukunegotiate nabebeza notho kunalabo abazela notho. Uyangizwisisa? Angenze nje isibonelo, kunezinye izinto la engizwa ngazo, angazi kodwa mhlambe osopolitiki bangangiphikisa noma bona bayibeke ngenye indlela. Ngiyezwa ukuthi ngathi kuneminye imithetho la eke yabeka ukuthi thina njengezwe lase South Africa ilungelo lokuthi uphunga lenja athi ngidesign imoto manje, le moto engiyidesignayo izoba nje idinge lokhu nalokhu nalokhu, wena osezimayini awulethe insimbi la iqophwe le moto iphume impela nje, kuthiwe le moto ibrand yakhona yase South Africa. Usuthi umbuzo, owayenza leso sivumelwano wayecabangeni ngempela ngempela ekhanda lakhe? Usenza kanjani isivumelwano esithi izwe elingasenhla noma elingaphesheya makube yilona elisenzela izinto eziyisidingo, libe izinto zokwenza leyo nto lizoyithatha nathina ukuba isithipha nje kahle kahle ngolimi lwendelelo, kodwa ungasi kahle kahle. Ukube nje leyo nto yayizoba yinegotiating eyayenziwa yimina nalabo bantu, ngangiyobatshela kahle mina ukuthi okay, lo system wenu ongenani asiwenzeni for iminyaka emibili, kodwa kuleyo minyaka emibili ngizoletha uphunga lanje, ngiletha usibanibani usibanibani, beze bezofunda ukuthi lento yenziwa kanjani, ngoba nathi sifuna ukuzenzela. Mfowethu, asiphume kwezombusazwe, singene emshadweni manje. Nangu umuntu ushadile, akasebenzi. Ngishadile mina, ngishadelwe, angisebenzi, anginayo inhlanhla yokusebenza, angifuni ukukhuluma ngemimoya, angisebenzi. And manje ngoba angasebenzi kanje, umuntu osebenzayo unkosikazi. Imaphi ama-challenges engingabhekana nako, okanye ibuphi ubunzima bempilo engingabhekana uma ngingasebenzi hlanu umuntu osebenzayo? No, ngicabanga ukuthi la wemntaka mkhulu, uyabona, kunalento engingazi ukuthi ngingathi mina okhokho omkhulu babeyimise kanjani noma uNkulunkulu, kodwa ngizoke ngithi mina indoda yayimiselwe ukuthi makube yiyo ehamba phambili, idirecte leli khaya indlela lapho esuke iyakhona, ngezizathu zokuthi njengendoda. Ngimele isibongo sakithi. Yimi engisaziyo isibongo sakithi ukuthi direction yakhona simelwa kufuneka ihambe kanjani. Yimi owazi imikhuba yala ekhaya ukuthi imikhuba yala ekhaya ihamba kanjani. So ukusebenza komuntu wesimame, angisho ukuthi akufanele, isikhathi sanamhlanje sithi wonke umuntu unelungelo lokuthi angasebenza, futhi uma ukuthiwa uyabhekisisa kahle kwakufanele, ngezathu zokuthi beyiba khona imizi othola ukuthi obaba bakhona sebalala, uyabona, kube impoqo ukuthi umama wala ekhaya kube uye oyokwenza isiqiniseko sokuthi ibhodo liya kanjani eziko, uyayibona. Kodwa ibhlungu uma ngabe isizokwenzakala kanjalo ekuthenini kutholakale ukuthi indoda ihlezi, umama uyavukela, uyayibona. Angisho ukuthi mhlawumbe imithetho ebekiwe mayibuyekezwe, kodwa ngifuna ukuzama ukuthi ibhlungu mayikanjalo, ngoba uyabona umuntu oletha isinkwa uyakhonzwa, mfowethu. Uyakhonzwa. Yilento eyayenziwa uZulu. UZulu wakhonzwa amadoda ayenobukhosi bawo. Akhonza kuZulu ngenxa yokuthi uZulu kwakunezinto ezithile ayeyilethe ebantwini eyayifana njengokuvikeleka, njengokuthi wayebabhekelela abantu bakhe, uyangizwisisa. So ke manje, mntakamkhulu, ngendlela okwenzeka namhlanje, kutholakala ukuthi iningi labantu besimame abathi ngani ngoba la endlini isaka lifakwa yimina, therefore amalungelo okuthi lo baba wala ekhaya abonwe njengobaba asekumina. Kuliphutha lelo, fanele ngabe kwenzeka kanjalo. The only thing eyosiza, into eyosiza ukufundiseka kwabantu besimame, ukuthi umuntu wesimame uma ngabe ethatha indoda noma eshadwa, ngesiZulu sithi uyokhonza, uyokhonza, uyohlonipha kwasibanibani. Ubani lo amhloniphayo kwasibanibani? Ile nsizwe enjani emthathile, uyangizwisisa? Manje loya muntu omthathile kufanele ukuthi makamhloniphe, ikakhulukazi emehlweni abantu. Akungathi ke uma ngabe sekuwukuthi uye ongathi unamandla kwezezimali, bese kuba ukuthi sekugcine lakhe izwi, makayinike le ndoda indawo yayo, uyangizwisisa? Ngoba lento ihamba, mfowami, makuthiwa sikhuluma iqiniso, ilimaza izinto eziningi kakhulu. Angenza isibonelo, takamkhulu. Kunomunye umuzi lapha ekhaya owumuzi owumakhelwane. Masikhula thina, ubaba wakhona ubehlala la eGoli ngokomsebenzi. Bekuwumuzi engizothi ubusiseke ibanga elithile impela elithe ukuya phezulu kunale mizi esizalelwe kuyona. Uyabona ubaba walapha, mfo, bekuthiwa makuthiwa uyadilika namhlanje ubuye eGoli, ngisho iy'nsizwa zakhona kuthiwa sisegroundini ziyadlala ziphakathi nomesh, ungamane usale umesh, zibheke ekhaya ziyolungisa lokho ezingakulungisile ngendlela, ngoba manje ziyazi ukuthi umqondisi womthetho wala ekhaya Usekhona. Usefikile. Usefikile. Manje ukuganga kwabantu besimame ngokungazi ukuthi indoda ekhaya imeleni, alulaze amandla akho phambi kwabantwana, phambi kwabantu, ephakamisa le ego engaphakathi kwakhe ethi yimi owenza yonke into la ekhaya, kuyofika izimo lapho khona eyogangeleka khona, bese kufanele ukuthi ke manje oyinhloko yala ekhaya makasukume phela avikele abantwana bakhe. Uzosukuma mangingathiwa nje namhlanje la ekhaya unonkosikazi nangu uMazwane, uMazwane usezibona kuwuye ophethe la ekhaya. Uphunga lenja. Uphunga lenja, akaseyilutho, bese kuvele kungena igebengu ngomnyango, ubani oyobaleka kuqala? So meshaya abantu amadambele. Ubani oyobaleka kuqala? Kuyobaleka abantwana, kubaleka unina. Kodwa wena njengendoda funeka ulwe uze uphuke izandla. Ngoba lento isemqondweni. Uphuka izandla ingani lomndeni wakho. Uma labantu bomndeni wakho belimala ukhona njengendoda. Awusindo. Philelana. Awusindoda mawunjalo. So kumele sikubulale thina. Uyangizwisisa? Umholi walesizwe, njengomholi walesizwe simele. Uyangizwisisa? So ke manje iyinkinga lento, ngiyafisa ukuthi abantu besimama abaningi bayifunde. Ngoba kulesi sikhathi esiphila kusona iminingi imizi la ngaphandle ephila leyo mpilo. Ukuthi cha, isaka la ekhaya liza ngomama phela. Miningi imizi ephila leso simo. Kodwa ekugcineni imizi evamise ukuthi ime ungqi ingadibiki. Imizi lapho kutholakala ukuthi unkosikazi wakhona uyayazi role yababa la ekhaya ukuthi ime kanjani. Ngoba nami ngeke ngikuvume ngiyindoda mfowami ukudeleleka. Angenze nje isibonelo, kunezinto ezazenziwa kudala ezayitshengisa noma ezayimele into ethile. Angenze nje isibonelo. Hayi, hayi, khuleka mntama. Kusahamba, kusahamba kahle. Ngizoqhubeka. Ngizoqhubeka. Kuhamba kahle lokwa Apple time. Angenze nje isibonelo mntakama. Ngento esikhule thina yenzeka lapha ekhaya. Lapha ekhaya umkhulu njengoba ngisho mina ukuthi umkhulu, umkhulu esesekhaya. Uyayibona. Umkhulu benesitsho sakhe sokudlela. Ekade singadlela omunye umuntu nangephutha. Cha. Noma kuthiwa kufike ubaba wakamakhelwane, bekungeke abekelwe isitsha sikamkhulu kuthiwa abadle bobabili. Hayi. Cha, umkhulu unesitsha sakhe sokudla. Esakhe. Uyangizwisisa? Uthi ke omunye leyo nto iletha ingcindezi kubantu besimame, kube ngazathi bona ababalekile. Cha, lesa sitsha sasingamele lokho. Lesa sitsha sasimele ukuthi kunkosikazi othathiwe wazothathwa yilo baba wala ekhaya, lo nkosikazi uma ngabe engena ngalawa amagate usuke ephethe ukudla kababa wala ekhaya, ukudla kwase oh kwabantu abadala ngathi kwasebusuku. Ngoba phela ngeke udlele phandle, ngeke udlele ekameleni. Yebo phela, ukudla kwasebusuku. Awu madoda. So kwakuyinkomba yokuthatha umama, baba ukudla lokhu ngavuma mina insizwa iphelele. Ngathi cha, lokhu kudla okudliwayo akudliwa nokungawubani, lokho kukaphunga lenja. Nakho. Yangizwisisa? Yimi loyo. Ey bafowethu, isiZulu simnandi ayikhona. Mfowethu, awungena. Ayisimnandi isiZulu. Nangu mama, ungikhumbuza le nkulumo ethi kunabantu besifazane abakhubazekile manje abafisa ukuthi mayezogana uphunga lenje, afice uphunga lenje nemoto. Afise afice uphunga lenje ne 10 pairs ecathula, afice uphunga lenje nomuzi nombhede. Ungathini kule situation leyo? Nangu umfana uyijongo, akashadile, akanamuntu, kodwa manje unomuzi, unemoto, unayo yonke into, uzoshoda ngomfazi. Ushoda ngomfazi. Uyabona wemntama, kubalekile ukukhetha. Ekubalekile ukukhetha mfowethu. Hey madoda. Hey, ungayi ngobuso mfowethu ngokubona izinqa nobuhle nobuso obuningi. Kunento enginokuyihleka ke nje ngingedwa, ngaze ngikhulume nomuntu. Into nje enginokuthi mangingedwa ke ngiyicabange. Yabona mawubuka labantu abadala abashada, uthola ukuthi mawuthi uyayibheka le ntombi, usala uyibuza ukuthi kaze le yansizwa yayibonini. Yini lena? Angisho ukuthi babi, cha. Awusho nje, awukazi gogo. Hayi, angikahle. Babo gogo. Ngizama ukuthi ke mntakama. Usuyasala umbuzo ukuthi umkhulu wayebonile. Awunje nje uwelile bese mdala. Uwelile. Mkhulu utata wami. Esemdala uwelile. Uqalile ke. Angisho ukuthi uwelile. Ufuna ukukhulumisa indaba. All right, angiqhubeke mfowethu. Kodwa ngila ekuthenini lamakhehla ayengathathanga ubuhle. Kodwa ayethathe umama ozokwakha leli khaya. Yes. Ngoba bafowethu indoda yebo ingaba umelusi wekhaya. Kodwa umuntu owakhe ikhaya umuntu wesifazane. Mfowethu. Uma nginoThulani kufuneka ngiwuthathe ngiwunikezele umama abone ukuthi lo Thulani uzolukakha kanjani ikhaya. Angisho ukuthi asidizeni kodwa ngila ngifuna ukukwenzela nje nasi isibonelo. Mina ugogo lapha ekhaya mangizwa ihistory beyisho beyichaza. Lensizwa yakaThwala yabona intombi kwaNkosi yathanda. Kwenzeka ukuthi isibone lentombi yakwaNkosi yathanda baze baba nesivumelane sokuhlalisana bazalisana. Wakwazi ugogo ukwazi ukuthi athi ekugcineni kwakho konke njengoba ngihleli kulomuzi wakaThwala angisiyo wala kaThwala mina ngowakaNkosi. Lokho okusho ukuthi lo ongilandile emzini wakaNkosi wathi asizokwakha umuzi wakaThwala kufanele ukuthi ekugcineni ahambe ayokwenza okulungile kuphi kwaNkosi. Kuthiwa ke ikhehla lalohola u5 rand la lalisebenza khona kodwa angikholwa ukuthi lalohola u5 rand ngoba phela wayengeke athi umuntu ohola u5 rand athumele u5 rand ekhaya. Ngicabanga ukuthi yayingaphezulu. Alright ke wawufika lo 5 rand ufikela kulezandla zentombi yakwaNkosi. Le ntombi yakwaNkosi ithathe lo 5 rand kwakunendlu laphana uyisi ekhaya. Labo 5 rand ayibabeka lapha phezulu. Yayibona. Iphume yona. Naku lapha nakudingakala umuntu ozorida. Ahambe ayoridela loya muntu bamuphe la bamupha kona kuya azokhulisa abantwana. Kuthi wasathi masifika isikhathi sokuthi ikhehla liyabuya ekhaya. Wafika wakhipha wonke lama 5 rand wabeka. Wathi mfokaThwala na okade ukufaka. Khumbula ukuthi unesikweleti ekufuneka uyosilungisa kwaNkosi. Akube njalo ke mntakama. Uyangizwisisa? Ngizama ukuzama ukubeka ukuthi umuntu wesifazane mekuthiwa uhlakaniphi uyawaka impela umuzi. Kodwa uma ngabe esiwula. Angilithandi igama lesiwula kodwa uma ngabe bona kancane. Hayi ubona kancane. Sizawuthini? Futhi ayikho into ozoyenza. Ayikho mfowethu ongayenza. Kubuhlungu kabi le ndaba yokuthi uthi uyindoda. Uyathandana noma unomfazi. Kutholakala ukuthi umfazi wakho indlela acabanga ngayo imkhandisitha. Angcono ke sithi ayicabangeli kusasa. Ngoba phela kubalekile mfowethu ukuthi umuntu ozwana naye akufice ungenandla ube nendlu. Angizwisisi. Yazi kunensizwa yaseZimbabwe eyake yangithusa nami. Insizwa ngangihlala naye 15 lapha eAlexandra. Ithi lensizwa ngelinye ilanga uma ifika kumina ithi ndoda ngikuphuphile yazi mani iphupho lami alizange libe lihle. Ngambuza ngathi bekwenze njani. Ithi lensizwa ngikuphuphe uhamba nqunu. Awu ungagqokile. Ngithi mina awu hayi cha. Iphupho nje anginako. Usebhizi mntanami. Yazi yayisithini lensizwa amazwi yangilandelisa ngawo. Yathi lensizwa uyabona mina lapho engisuka khona. Uma uthola isithando esisha. Kufuneka kube khona umehluko empilweni yakho uthi leyo nto isho ukuthi laba abalala bayamamukela lo muntu onjalo osondelayo. Angisho ukuthi kunjalo bafowethu boze osisi abafike endodeni ikhamba kahle kwase konakala bathi ngathi kusho ngolutho mina ngithi kwasho insizwa yaseZimbabwe. Yebo uchazile mfowethu wawusahlala e15 eAlexandra. Ngikuzwe kahle ngiyafakaza. Mfowethu ungenza kanjani nawe umuntu wesifazane manje lo osebudlaleni naye akasafuni ukuba umuntu wesifazane kahle ngalendlela yokuthi ke manje siyakuhlukumeza ngoba yena uphethe imali wena owamanje awusebenzi. You understand? Ungaphuma kanjani i situation? Hey wemfowethu le topic oyithintayo angisho ukuthi ngiyayithanda. Kodwa ngifuna ukuthi ikhuluma nobaba Abaningi abakuleyo situation njengamanje. Baningi, abaningi ngalendlela. Uyabona, isono sendoda esomuntu wesimame ongakwazi ukuthi leli gama elithi pheza phela linini. Yabona lelo gama lelo, yazi kunamadoda, mfowethu, ethi afika endlini, indoda iphuma emsebenzini, ipaka imoto, ifunda iphepha kuze kushaya u9, ngenxa yokuthi avoida nansi lempempe ibeke endlini. Eyi, Nkosi yami, ibuhlungu lento, mfowethu. Kanti ukhuluma le ngani, Nkosi yami? Ibuhlungu lento, mfowethu. Uya avoida lo baba ngayo yonke indlela ukuthi lona ngingahlangahlangani naye. Ya, ngazathi ngamgcina ngalesa sikhathi, ngiphinde ngimbone ngalesi. Yayibona, mfowethu, singabantu ke asifani ngenxa yalesi sikhathi sanamhlanje, uyabona. Kulesa sikhathi sasendulo, ingakho ngibathanda abantu abadala, kwakuthi mase kufike leyo situation, bese ubaba wakhe kubuza ukuthi le ntombi onayo wayishelelwa yini noma wayibambela. Uchaza ukuthi hayi, nami ngayibhadanisela, bese ethi phinde wenze njalo futhi. Uyangizwisisa? Kodwa ke esikhathini sanamhlanje, ngenxa yezinkolo mhlambe kwesinye isikhathi nangenxa yamandla, indoda esuke ibuka ukuthi "Eyi, ngeke ngikwazi uku-afford ukuthatha owesibili." Le nkulumo yakho iyangidlula. Wayethi phinda wenze njalo futhi, ile njalo uma ukuthi ngayishelela kumele ngenze Injalo, mangabe wayishelela, ngizithathele isinqumo. Phinda futhi uyoshela omunye. Oh. Phinda ushela omunye ngoba lo sekhona seniyahlulana, uyabona. Kwakuba nemigomo ke, ngisithanda lapho ke mina isiZulu, ngoba sasingafuni ukuchema nohlangothi, ngoba kwakufuneka ukuthi uma ngabe usuphindile wayenza leyo nto awuyenze kulokuqala, wamshayelo wesibili, amakhehla futhi aphinda abuye azokuhlalisa phansi, athi lalela ke, lo uyamfazi waphuma kubo ngebhokisi elalithi la ekhaya akasaphili, kodwa usevukele emzini wala ekhaya, noma ake ngithi ekhaya kubo akasaphili, kodwa usevukele kuleli khaya la ekhaya. Ngamanye amazwi, ukumlahla is not an option, kodwa into okufuneka uyenze ile yakha lapha ngenzansi kwakhe, wakhelele umakoti omusha, kodwa wazi futhi ukuthi idingo zomakoti omdala zibhekeke kuwe njengendoda. Noma engenazi. Noma kuthiwa usamfuni, mfowethu, ngisho kungathiwa usamfuni inja nekati, ngoba phela loya mama njengoba umlandile, the time umlanda kusekuhle, wamnika abantwana ngithi, wamnika izethembiso zokuthi sithandwa sami, mina nawe sofa esihlahleni, wamnikezela amathemba ukuthi ngeke alambe mawukhona. Namhlanje njengoba sekumuncu, usuthi uyawajika futhi wena wenza bani ilimi, wenza abantu abadala ilimi. Phela into oyishilo kubantu abadala imile, ngeke ijike futhi, ngoba ishiwo bani? Wena. So therefore thola omunye ke, kodwa idingo zaloya sesezandleni zakho. Makuthiwa uyaqhubeka yena, uthola omunye njengami? Well ke, ngesimo sokuthi namhlanje sekuvumelekile lokho, yayibalekile indaba yomuntu wesimame, leya process yomshado, uyayibona leya process yomshado, azothelwa ngenyongo yala ekhaya, yonke into ethi yena ishintshe izongena esibake esibongweni sakuphi, sakathwala, yayibalekile ekuthenini kumuntu wesimame ikufake lokho ukuthi wena njengoba usungowala ekhaya, uthi wena uvuma ukuthi ufuna ukubelonga kuphunga lenja, akekho omunye oyokubelonga kuwena solanke nje usadonsa umphefumulo. Cha, akukwazi ukuthi aphinde abelonge kuwena. Kodwa ke ngesimo sanamhlanje sekuyenzeka, uyabona, lento yokuthi engeke aphinde abelonge komunye umuntu yingoba umshado wawungenziwa phakathi kwabantu abaphilayo kuphela ukuthi simbone nangu ngeveyile emhlophe, eshaya amakwayikwayi, efake ne-makeup, kunje kunje. Emuhle. Cha. Kodwa kwakuhlanganiswa amakhehla nezalukazi ezithuma umfana wala ekhaya ukuthi umfana wala ekhaya hamba uyosifunela umuntu ozokwenza njani. Hamba uyosifunela umuntu ozosakhela umuzi wethu angithi. Waphuma ngempela umfana. Wafike wamcinga. Wamthola wathi nangu umakho umeselani wabuya naye angisho ukuthi abantu besimama umeselani. Yeah, abakhi. Abakhi. Wabuya naye. Yeah. Uthe sefikile lo mfana la ekhaya wafika wabatshela abantu abadala wathi nangu umakhi ekade ningithuma ukuthi ngiyomfuna usefikile abantu abadala. Akwakhiwe. Akwakhiweke. Bese bethi abantu abadala ukusuka namhlanje mntwana wakanasibani bani wena usungula ekhaya ngokuphelele. Usuwumakhi wala ekhaya ngokuphelele. Akekho omunye okufuneka athinte lendlu yokwakhiwa la ekhaya ngaphandle kwakho, uyangizwisisa? So ke ngizama ukuthi lokho kubaluleka ukuthi usukile esibongweni sakubo wayokwendela kwesinye isibongo. Sekuyabe yena uyayijika lento usiya kwesinye isibongo. Ngokolwimi lwayizolo hey into engafanele ngempela ukuthi yenzeke, uyayibona. Kodwa ke kulungile ayenzeke phela isikhathi sanamhlanje akusenandaba sizawuthini. Kodwa nje uyazi ukuthi omama bakudala ngendlela ababe ne pride ngayo ekuyeni emzini wabo. Yeah. Babengavumi ukuthi umuzi wabo namhlanje ububizwa kuthiwa kaSimelane kusasa sekuyikwa Jacobs. Hayi Jacobs wani yena lo? Ubani lo Jacobs? Hayi cha. Ngeke. Kulichilo nje futhi nasebantwaneni ukuthi abantwana phela ngithi banomama banobaba. Yes. Akunjalo? Kunjalo. Ngifuna sivumelane kuvuma omama futhi kakhulu ngingavumi wena. Yeah. Abantwana banomama nobaba ngomama. Uma ngabe abantwana benomama nobaba. Yeah. Ubaba angafa noma ashone kuthiwe simngcwabile. Kodwa kuyi responsibility yingakho ngesiZulu singenayo lento ekuthiwa yini uncle vele ngesiZulu anengixoxele. Umalume ne? Umama. Umalume ngithi. Umalume umama eSwazini bathi umama we blue. Yakasha. Lalela kunomntwana la. Yeah. All right. EsiZulwini sinalento ekuthiwa ubaba omkhulu. Ubaba omncane. NgesiNgisi ubaba omncane wangile. Akuna baba omncane nobaba omkhulu nani nani. Akukho mama. Lento yayenzelwani ukuthi noma mina ngingasekho kodwa abantwana bami obhuti bami kuyi responsibility yabo ukuthi lo muzi uqhubeke ufunction. Yeah. Yingakho kwaze kwaba khona nalezi zinto zokungenwana nokulekelelana makuthiwa naku anginanzalo uyabona. Umfowethu wami cushiswa ke ngingaboni ukuthi azongivusela umuzi ngoba intombi mayiqome wena mfowethu iqome zonke insizwe ezalwa uSimelane. Yebo phela mawusekhona. Yeah. Mawusekhona bakwazi ukweqa nomncane. Yeah. Ngoba noma eqisela